ngokuthi ngiqhubeke nozami. Ngokuthi uqhubeke nozami. Yes. Mina yonke lamandla ami wona mfethu lethi ukuthi ukuzami nje mfethu awuyisebenzi eziphi ngoba akuyena umfazi wakho. Emfethu. Nawe lo muntu ngiyakutshela ukuthi engabe engabe siyadla nje kuphela mancane lo ukhulumela ikudla ngadina bafu. Ish. Wena ngifuna umuntu ozongijwayela amasimba. Ngiyabona lento ongibizele yona uphazamise emsebenzini nanti ngiphazamisele amasimba. Engabe bafunga dinwa mfethu ngiyeke ngifike kulo sibili ngifuna ukukhombisa something. Wena Slim. Wena Slim. Akenze igolo mina mfethu. Wangenza igolo mina. Sungixavula. Nginibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla. Le show lesibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke njengoba ubhuti wami laceleni kwami chaza kona lokho kabanzi ukuthi ikhona lento entsha aseyinotisile ngoperson athandana naye futhi engamphathi kahle ingakho ehleli nami la namhlanje ukuzoyilandelela ukuthi kahle kahle yini le yenzakalayo muva nje kwi relationship yabo ngoba utho so ke asike simuze ukuthi ingabe usiphathele ini. Sabona kunjani? Ngiyaphila Stero njani? Ngiyaphila nami ubhuti waba sibonga. Awusicela impilo nje begejile Mkhize. Mkhize? Ya Mkhize. Uzalo lwami. So ubuye kuphi ngokuhlala? Ngisuke eMbumbulu endaweni yase Dedini. Oh okay. Kuyilapho ukhulele khona vele? Yebo ikhona la ngikhulele khona. Alright. Ngicela sivele sihlale phezu kodaba ungichazele ukuthi lahlangana kuphi noperson wakho lo ongasemqondi kahle ukuthi yini lento akwenzela yona manje. Umuntu wami lengithandana naye sihlangane nje ezoqala khona la ilontuzane eMares la eThekwini. Okay, mhlawumbe kwakumuphi unyaka? Sesina 2 years sithandana naye. Oh. Yeah. So ke lo sisi Thoma umbona wachazeka wase uyagadla and wavuma ukuthi relationship yenu ihlangane ngisho. Iyahlangana. So beniphethene kanjani kusukela kuqala irelationship iziphi nje mhlawumbe izinto ezinhle oyikhumbulayo enenzelene zona noba uthuka ubudlelwane benu? Mina nalomuntu wami besiphathene kahle yabo. Yonke into yethi right ngoba azange sifihlelane lutho besikade sitshelana kahle yonke into yabo. From iqale nje siqala yabo. So ngazi ukuthi umuntu wakhe unomuntu aqondene naye yabo lento le okuyena ashade naye yabo lento le. So mina ngifaka yebo ngifaka ku relationship ivele nje senginalo lonke ulwazi. Okay. Usikwenzala. So awubanga nje nenkinga awusabanga ukuthi indle emnyama ijwayele ukuthi mangabe ishadile abantu besilisa abanumzana bakhiye izibaya zabo. So wena awubanga novalo ukuthi mhlawumbe uzothi uyangena kanti kucushiwe indlela thizeni. Sister into yokutshontsha uyazi nawe ave imnandi. Uyazi isho imali yaphela nje. Mawukade itshontshiwe. Okay. So ke awubi nesikhwele uma ngabe kufanele abe nomyeni wakhe. Wazi kahle futhi ukuthi unomyeni wakhe ke manje. Kona kuba bhlungu kodwa manje ngichazela ngumuntu wakhe ilo hlobo lomuntu lo lisebenzisa kakhulu lezi zinto lezi zemithi for ukuyivikela ngoba umuntu osomatekisi yabona into le. So manje ukenjoy akakutholi kahle hle yabo. So mina ngimjabulisa lapha kule yanto kodwa manje agcina sengigeja nama feelings angaphezulu kwaloko. And uyamthanda ne? Ngiyafanga sister. Ngichazele mhlambe nje ubukeka kanjani ngabe usidudla noma uyisilendanyana noma mude mfishane umpofu uyidakhi mhlawumbe unebali lithe ukuzotha kanca unjani usisa umchaza? Hayi yena sister silenda samakhatha lokho isiclass Mercedes Benz. Ngambamba nje eqhamuka utsayila tape yami. Okay manje yini ke lo ngasayitholi kahle ngaye emuva nje. Usenzani manje umuntu ebe nomnyeni nebhantsela ngawe ngaphezulu? Kwenzakalani? Sister nje bekuchazela nje bemuhle nje lo muntu lo. Nami vela ngikhululekile kahle ngaye. Yabona into le. So manje ngitshelwa abantu la ukuthi kahle kahle nomsebenzi engushaya mina wama security yabo. Okay. Ya uzama ukuqoqa nje impilo ngendlela eright. So manje isikhathi esiningi ngisebenza 26 days yabo. Okay. Isikhathi esisitholayo nje kodwa siyasebenzisa njalo kusukela kwathini yabona into leyo. So mina nalomuntu lo sihlala endlini yami isikhathi esiningi yabo umnyeni wakhe wazi ukuthi uhambe erest kanjani for ukufunda uyamvakashela ngalezo ikhathi lezamvakashela ngazi yabona into le. So manje mangitshelwa la abafethu yabo ukuthi mhlawumbe sihlangana ngendlela sizeni mhlawumbe woley'hlanu nathi ntambama yabo mangibuye emsebenzini ngiyayishibizela yabona into le. Sebeyangixoxa ethi ngathi kunomuntu ojwayele ukuthi afike lapha entozaneni yabo endlini yami yabona into le. Ora manje futhi uyangitshela makuthi kuzoqhamuka umnyeni wakhe yabo ngoba sisuka la ehome vele la ilontuzane neThekwini yabo la esihlala khona okwamanje yabo. So manje
ngilandeleleke nami once ngifika endlini yakhe yabona into le endlini lesihlala kuyona mangifika khona udlala ilonto nje uconnectile kulonto nje ku YouTube kanje le impahla lezi zamafoni yabona so manje nje econnectile edlala ingoma ahamba esitolo yabona into le uyoshopha lezi zinto ayishophayo Okay. ngisale mina ngiphethe ifoni yakhe yabo ngwavele ngifuna ukubamba lento le yabona into le wangithi mangimbuza futhi naye angilahle ukhanjani angilahle iside angangitshela into ezikuyona ngqo ukuthi kahle kahle kwenzakalani yabo so manje ngagcina sengifuna ukuthi ngiyitholele mangiyitholela ngithola ukuthi ey inamba yomnyeni wakhe ngiyayazi yabo ninkulumo futhi ngiyabona ke omunye umuntu lo akusiyena umnyeni wakhe yabona into because manje uyazotha mayikhuluma naye ngisho sisendlini sothi ukona nje lapho ukhuluma nocingo ufune ngikwenzakaleni nengithule mina ngilalele yena aqede iconversation yakhe nomnyeni wakhe yabo yeah because bayathandana labantu la yes anti kunomunye umpetha futhi wesithathu ke manje sengizwela ukuthi ukhona lo mpetha mangimthinta futhi efonini uyalidrop ucingo washo ukuthi lo mfethu lo ngathi uyangazi mina yabona into le ne voice uyayizwa yabona into le shuthi utsheliwe ngami mhlawumbe ngazi kahle kahle ukuthi kwenzakalani that's why ngicine sengibhalela la nje mfethu ka Black Life so lesi story shuthi sime ngokuthi unkosikazi lo wasemakhaya uze la ezofunda 2 years wonke nihlala ndawonye sihlala ndawonye nalomuntu lo shuthi ekhaya kwazi ukuthi uyakhokha la eRest kanti wena iflat lakho leli cabanga Stera kuyona le mali le ngekho kuyama security kodwa futhi shuthi kahle kahle uyabonasa yena nje manje ngiyadidiseka ngaphandle futhi kwaloko ke nje manje sekuphinde wakhona nomunye umpetha mhlawumbe le mali le yakhe lo mkhonyana uyayithatha ayiphose ngala kulomfethu lo yonke engididisayo so mangabe usuthole mangase uthole ukuthi yes vele bayathandana ke nalomunye umjitako seceleni uzokwenza njani uzohlukana naye usisi lo noma uzoqhubeka naye kuyikona ukuthi uzokwenza indlela thizeni ukuthi akuhlukane bona kubhlungu sisitera ngoba manje nami ngimncanyiwe lo muntu yazi ora manje futhi komela ukuthi akhethe egcineni kwawo konke ngoba impilo iyaqhubeka yabo nami age yami sangivumela ukuthi ngisangaphinde ngizame kwezinye makwenzeka kodwa futhi ngoba manje ngiyamthanda nje lo muntu kodwa futhi kulo 2 years lo sekenike nabusiswa ngumntwana ngeke ngithi beko wami ngoba manje nje benomnyeni wakhe phinde futhi ngisole nalo mfethu angimazi naye ukuthi isikhathi sakhe singakanani yabo because in 6 months back wamitha yabo saphuphuma isinaye futhi lo muntu yabo endlini so manje angazi ukuthi into engingayimisa kanjani le ngoba mangimtshela ukuthi sihambe siyogeza angazi noma idlozi leli ngazi yawenza manje ngididisekile nami yabo kodwa manje ngiyabona nalezi zinto lezi ngagcina ngikuhamba isikhathi namgcina sezingi-affect manje ingane ukuyigezele phela mayekade iphuphumile yabo umabalo sikhuluma ngayo sikhuluma ngoMadlamini basebakhulu yeah hey Nkosi yami uyazi ukuthi uze ka Black Life TV angaze ngamtshela sister angaze ngamtshela ukuthi nje inhloso ukuthi qale ngithole lo mpetha lo yabo ukuthi kahle kahle sithini so mangase kwenzeka umjidelo avume and i-conversation yethu ingapheli mangabe sekuthiwa sicela ukwenza u-part 2 siyocela usisi loyo asijoyine la kulolu hlelo mase senza kanjani ukuthi i-video le ingafiki kumnyeno emakhaya izobusiyenza kanjani le yabona ke sister waphela futhi nakhona unotekisi lo yabona manje mhlawumbe ngabe khona lunye uhlelo engafune kwenzeke ngalo mhlawumbe noma sebenza beblind usangabonakali naye ngazi ukuthi kenzeka kanjani aza ngifuna uqamba makwaphela nami sinempilo zethu kodwa ukuncanywa ngiyancanywa impela kodwa manje egcineni kwawo konke yabo okay yeah wena ubusa understand ukuthi nawo umnyeni kodwa omunye umuntu cha ngeke understand nje ngilimele kakhulu sister manje angimazi lo muntu mhlawumbe lo muntu mhlawumbe udla ukudla lapha endlini manje ngiyekho wenza ini yabo nje ubhizi nje showcase yabo manje endlini yami futhi nakho kuwes so ke njengoba sinikeza inamba yakhe sizamela umxhuma samthola thina uyaphendula ke if siyamfonela njengoba uthi wena bevela idrop mengabe ezwe ukuthi ivoice yakho so ke ukhona njengamanje studio simcela ukuthi asijoyine angazi noma wena ukulungeleni ukuthi ngingamlanda khona uzokhona usizikhulumele wena naye ubuso nobuso bengajabula sister ukuze sikhulume njengamadoda nalensizwe okay kulungile cela silandele
Asiphinde sinamukele babuyele lapha emakhaya kuhlelo sibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke ubhuti uzamile ukusihlonipha wafika wasijoyina kulona lolu hlelo. Let's hope iqiniso sizothola lonke nezimpendulo ubhuti ongibhalelile. I hope ukuthi uzoyithola kuyena ubhuti lo esicela ukuthi asijoyine. Sabona kunjani? Ngiyaphila unjani sisi? Ngiyaphila nami ubhuti wabasibongo. Isibongo Jali. Jali. Shongololo. Oh all right. Ubhuti uyamazi? Hayi cha ngabe nginamanga sisi. Uyaqala nje umbona. Uyaqala umbona. Ubuya kuphi ngokuhlala? Emawodi. Kahle kodwa ngisuke ephilani emlazi. Oh okay. So njengoba ula sicela usijoyine siyabonga kakhulu usihloniphe ukuze uzoza ukuthi kahle kahle into obizelwa yona. Kodwa kahle kahle nangu ubhuti ongibhalelile kulona lolu hlelo oluthi umfunani umuntu wami. So ngicela umlalele umuzi usingabe yini le akubizele yona la ekhaya namhlanje. Ngicela ukukhuluma naye. Sure bafo kuhamba kanjani? Ngigrand mfisi ukhamba. Salute. Hayi igama sicela impilo lo. Tshebegejile Mkhize. Bese unethekeni la. Ethi uzama yabo. Wakadlamini bafo. Ngiyamazi uzama. Sure. Uzama bafo ngihlala naye mina mfethu yabo. Life let home. Yabo lento le. So manje ngiyazwa ngabafethu kuthiwa mfethu kunomfethu onokufika yabo lento le. Eze khona ebusuku mangingekho sisikhathi ngiyi-security yabo lento le. Afika swishe naye futhi khona lapha ku plane ebuilding la. Mangishaya ukushayiselwa lapha mfethu ukuthi kahle kahle ngumashani nazana ndlelani mina naye. Abakuthinta kapteni nokuthi ungaliphenduli nje ucinga ngendlela right yabo lento le. Mhlawumbe phela ungaphenduli inhlo yabo lento le. That's why ngize ngafonela la ukuthi bakwazi ngabathinti ngababhala incwadi ukuthi bakwazi bangilekelela. Hayi plus ngoba kubebe kuyakho futhi inamba benge ngiyibambe ngizoqhubeka la kade ngicine khona. My sister indaba emkanje. Uzama ngiyamazi. Siyathandana naye. Wangitshela uzama ukuthi ushadile unomuntu ahlala naye. Wase uNdlovu kodwa manje akangene rese. Yabo lokho kuyena umkhwenyana wakhe ashade naye. So mina mangifonelwa nanangumfethu. Cithi kwakula around June. Cause kwathi mesho le ukuthi ujola noMandlameni uzama. Ngasho ngathi hayi ngeke lo ukhuluma into angayazi. Cause njoba ngitshela ukuthi sila mhlambe umuntu ongibizela uyena umkhwenyana. Kodwa manje ngiyasho ukuthi kanjani ngoba phela ugodukile uzama. Mfethu ungadinwa yimina. Sister ungadinwa nawe. Ngicela ngibuze nje mfethu. Uthi kahle kahle wena mawufika lapha endlini ubuwazi ubone ukuthi khona impahla zomuntu esilisa ezikhona nje ebhethise lapha. Angaze ngibone lutho nje umuntu esilisa. Wena ubone ezazama kuphela. Exactly. Nini miyamngaki nithandana noZama? Mina nginayo iminyaka ngilano 6 months na. Oh 6 months. Uthena 2 years ngisho. Sina 2 years there. Okay. Efika nje la into zami. Cause mina njoba ngiyisebenzela la ngiyithuthu Mr D Uber Eats. Umsebenzi wami ukuhambisa ukudla. So mangimhambisela ukudla nokujika egatini sometimes ebusuku ngibuye ngilale cause manje lapha endlini kubuye kube khona lento yokuthi umuntu ovakashela akalali khona. Oh, Kodwa sometimes ngikwazi ukunyonyoba ngoba ngiyakwazi ukuxoxa nama security. Agcine ngivulele. And siyaxoxa naye uzama into eserious. Nami nginethemba lokuthi mhlambe impilo mayiqhubeka uzokwazi ukuthi agcine engicuphisa la empilweni into eserious. Mawuthola call ehlukana nomnyeni wakhe. Mawuthola call kumlisa ethi uthandana noMandlamini ongasu umnyeni wakhe uye wakhuluma noMandlamini umtshela ukuthi ngithola call. Ngamtshela wathi ngamnaki. How? Uyi-ex yakhe leyo kahle kahle. Ngiyazi ukuthi i-ex yakhe lengihluphayo. Njoba ubone ngazi ukuthi mefona ucingo ngiyalidrop. Akutshela ulinda nami yena. Hayi angikwazi lokho. Cause njoba ebuya ahluphekela ibite aphazamise mina ngiphanda ngisebenza imisebenzi etheni lebizayo yabo. Because ngoba ngilapha my bro. Ekudleni ngiyakwazi ukuthi ulinda nami ukudla endlini. Bafunga dini ulinda nami lo muntu uhlala nami endlini. Uhlala nami lo mfethu lo endlini wondliwa yimini mina orentayo lapha eduzane. Isikhathi befuna ama rescue eseqaleni befuna ama rescue eseqaleni waqondana nami. Unesikhathi sokuhlala lapha for mina base ngitshela something. Ungakhulumi nami bafo engazi ukuthi mhlawumbe siyazana ungadinwa yimi. Khuluma nami nje phela ngendlela eright ungi-approach ngendlela eright. Ukuthi mina mfethu indoda manje bengifike la siphume emhlabeni engafani yabo lonto le. Ngize la mina mfethu ngibize wena ngithi sokhulumisana bazovela ukhulume nami esikhathi siyazana sazani mina nawe. Mina bafo angiyinqene enye indoda.
yabo njengoba ngokwakho wena mfethu uthi wena ufayela one way kahle kahle bona into engibizele yona la Masimba ngeke ungitshele ukuthi ngihlukane nomunye umuntu oshade nomunye umuntu lengashadile intombi yashela yabo njengoba nawe uthi wena ungadina umntana egazi ayazi angiyena umuntu odinwa njalo kodwa manje uyangithuka mawuthi mina kubizela aMasimba makubizela aMasimba lento ngibizela yona mina indoda nginqeni mathatha ukubheka nazi ingozi zingaphambili ayikho engemuva ngisona isitabane mina ngifuna ungijwayele kabi kahle kahle mina sengihlonipha nangusisi lento ngibizele yona yabo nje kufakela nje mfethu siphume emhlabeni engafani nezindlela esiphila futhi awuzazi ukuthi mina ngibhele kanjani so nje manje kufayela lo nombolo le uzongitshela lonto le ngiphinde ngiyakhuza uyaphinda futhi uyayenza sho ukuthi ngamanye amazwi uyimisele ngani ngokuthi ngiqhubeke nozami ngokuthi uqhubeke nozami mina yonke lamandla ami wona mfethu lethi ukuthi ukuzami nje mfethu awisebenzi lo eziphi ngoba akuyena umfazi wakho emfethu nawe lo muntu ngiyakutshela ukuthi ngicela imali mfethu engabe siyadla nje kuphela lapha mancane lo ukhulumela ikudla ngathina bafu ish wena ngifuna umuntu ozongijwayela aMasimba yabo lento ngibizele yona uphazamise emsebenzini nanti ngiphazamisele aMasimba engabe bafunga dinwa mfethu ngiyeke ngifike kulo split ngifuna ukukhombisa something yena slim akenze igolo mina mfethu ungangenza igolo mina sungixavula ngiyazi ukuthi imoya ephezulu but ngiyacela umuntu akho ngisho kwala ngiyazi ithi lento ngibizele yona mfethu ithi lento ngibizele yona baba namhlanje siyayivala line yes uthi akushaya ngani siyayivala line yes siyayivala no ngangitshizwe mfethu la ngangitshizwe ngiyazi ukuthi imoya iphezulu ukuthi ngiyacela ukuthi sibe nesikhathi sikwazi ukukhulumisana kahle so sefuze ngomuntu ozolwenza isifuze ngasona ngisho esakhe sinamandla izwa nje sengibiza ngisho umuntu ongekho la ngesifebe wena kholo sinamandla wena msulu ethi angidedele mfethu angidedele siqede ngale mpatha le mfethu ngiyacela ihlala yaphi yona le njalo awulawulele phela nawe team kanti mfethu ihlala yaphi le njalo baba nami mfethu ihlala yaphi le ihlala yaphi le wahle mfethu zipho na mfethu ngiyacela ukuthi ngiyazi ukuthi imoya iphakeme njengamanje but ngiyacela sikwazi ukuthi sikhulumisane kahle size sifike ekuthenini ngizela ngiyeza ngiyake siqede le njalo siyiqeda le njalo imashile ngithwala amasiko bonisa abantu bonisa isipoke mina ngangijwayele kabi ngiyacela bandle sihlisene imoya ngiyacela hey mhlawumbe ungcono vele umdedele hey hayibo ngiyacela bhuti wami ngiyazi ukuthi awusekho right ayikunombolisa ngakhulu mama ngimashile so angeke usangivumela ukuthi ngikwazi ukunibiza for part 2 ngiyaxolisa kakhulu ngendlela ezizwa ngayo ngiyaxolisa ukuthi angikwazanga ukukusiza because imoya siphakeme and asisakwazi ukuthi sikhulume siqhubekele phambili awuphethe ukucendezelana nami Mbuke lapha ekhaya kuyacaca ngazi ukuthi sizogoqa la ngoba bangesakwazi ukuthi siqhubeke sikhulume angazi nguphathi ungenze kube khona yini but imoya masiyehlile ngizophinde ngizama ukubafanele futhi ukuthi sihlanganeni sonke uzama azochaza ngokuphelele nje ukuthi kanti istory sithini kwenzakalani cela singakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare mina ngiyithanda kakhulu bye It's the Black Life TV